Babesane bonke Okapati yobe no tate ba wobe no sasi wa yobe Gete babosane bonke Basonjelo kutoba na bakipe mali mkotini Gete babizeni bonke Abotume swini Asya bafage mnomleze Babosane bonke Basonjela mat With the Field Marshal Generals Yankee skufa, Yankee puta Shaya ngemelodi ebizimiliyoni Noma sengibhala sengcima vele ngiphethe ispiliyoni Mangifike ebukhosini phela bangibiza nangenkosi Babizeni bonke Ngena kancane sengithelele Ngiphithi ishelela Ngeke bangimele batsheleni bonke Ukuthi isilwane somhlola sesifikile Kusukela kudala ngangiphisa ufikile Ngigugula ngidubula ngibashaya ngewisa ngibanyisa Bagacisha jaja phela bangawari yabakhathaza Bangibiza umpuphulo phela mina inkunzi ngeyikhathaza Ngena ngishwibela ngivimbela Intaba encane gibela Usuzama ukhasi kuyabheda ngigesha imbobo ngayinemba